Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Malibonke igama lenkosi. Amen. Malibonke igama likaJesu. Amen. Malibonke inkosi. Amen. Emini ngizobingelela egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngibingelele ubuholi bala endlini, uBishop uShabangu, ubaba egameni likaJesu. Amen. Ngibingelele intombi insizwa, ogogo, omkhulu, omama egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngibingelele abashayeli ugubhe egameni likaJesu. Hallelujah. Ngibingelele uNkulunkulu walendlu kanye nengelosi yalebandla egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. Amen. Muhle uNkulunkulu naso sukwini lanamhlanje oyigcinile impilo yethu uze phele sisikhathi. Hallelujah. UJehova ongumlondolozi oqaphelayo impilo zethu ngomhlengo ngoselokalahle. Hallelujah. Sibonga ukuvuka ekseni, asipha amandla okuvuka embhedeni esilele ukuba usinikeze ithuba lempilo lokuthi simkhonze senze yakhe intando egameni likaJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Happy Mother's Day bomama egameni likaJesu. Sizofunda incwadi yakho esizokhulekela phezu kwayo namhlanje ukuba inhliziyo yomuntu uJehova afuna ukuyikhanda ngakhona. Bese sithi Nkosi, siyamukela ukukhuluma kwakho egameni likaJesu. Amen. Incwadi kaMakho isahluko 5.
Izwi lenkosi. NgokukaMatthew chapter 5 Siqala ukufunda iverse ka-35. verse 35. Esakhuluma kwafika abamphathi wesinagoge bathi, indodana yakho isifile, usamkhathazelani umfundisi na? Kwathi kubuJesu ezwile izwi elishiwoyo, wathi kumphathi wesinagoge, ungesabi, kholwa kuphela. Akavumelanga muntu amlandele, kuphela oPetro noJakobe noJohane umfowabo kaJakobe. Bafika-ke endlini yomphathi wesinagoge, wabona isiyaluyalu nabakhalayo nabalila kakhulu. Wangena wathi kubo, niyaluzelani, nikhalelani na? Umntwana akafile kodwa ulele. Bamhleka usuku, kepha yena wabakhipha bonke. Wathatha uyise womntwana nonina kanye nababe naye, wangena lapho kulele khona umntwana. Wabamba umntwana ngesandla wathi kuye, Talitha kumi, okungukuthi ngokuhunyushwa, ntombazane ngithi kuwe vuka. Yayisivuka masinyane intombazane, yahamba ngokuba yayineminyaka 12. Khona bamangala ngokumangala okukhulu, wabayalisisa ukuba lokhu kungaziwa muntu. Izwi lenkosi mangcolise. Amen. Udumo malume Inkosi uJesu umuntu mayemukele ngokholwa wayivumela. uJesu wazi ukwenza izinto abantu ezibathethayo. Abantu abathi angeke zizezenzeke kodwa uJesu namandla azenze. Awubakuthesi khoza inkosi uJesu engabantu abazoyikholelwa. Ukuze uzokwazi ukumkhonza kahle ukuthi fanele umkholelwe. Bakhona abantu lapha endlini udumo lube senkosini. Hallelujah. Isihloko sami samendaba bengizothi serving God is not a burden. Serving God usiyinto esithayo. Akusiyinto engakusinda ukuthi ungekhona ukuyenze. Ukuserve uNkulunkulu. Lapha sibheka uJesu elithi izwi lenkosi wangena wavusa intombazane. Abantu abayibona ukuthi ifile kanti ayifanga iyaphila. Elithi iBhayibheli uJesu lithi wathi mayengena wabafika beyalusa wabafika bekhala. Wayesebabuza ukuthi niyaluzelani nikhalelani ngoba le ntombazane ayifanga kodwa ilele. Serving God is not a burden. So ngifuna sibhekele ukubasela ukuthi uma sesishiyile izinto zonke
sachoose ukuthi sizolandela uJesu. Akusho ukuthi ukukhona kwethu kusendaweni eyodwa. Angeke sakholela kokunye. Kodwa ukukhona kwethu kusendaweni eyodwa. Uma ngabe sizoba neqondo esoba nemcabango yokhonza uNkulunkulu ngayo yonke into yethu esinayo, lokhu kusivikela even ngisho nakuma monitoring spirits astopha impumelelo yethu. Uma sizoba neqondo yokuseva uNkulunkulu, kunemimoya namadimoni against ngohambo lomuntu. Kodwa umzalwane ezoba neqondo yokuseva uThixo, useva uNkulunkulu ngokuphelele, kwenza ukuthi ivini namadimoni ebesebhalile eda athi yonke into izamaya ngeke ize yenzeke. But indlela oyinikela ngayo ukuseva uNkulunkulu iyona ndlela eyenza amadimoni akhithike, asuke, awe phezu kwempilo yakho, ngoba indlela oyinikela ngayo ukuseva uNkulunkulu. Webazalwane, uma sisazosilela emuva ukubaluleka kokuseva uNkulunkulu empilweni zethu, ilento esazokwazi ukuthi yonke into yakho wena makumele uyesu udonsa kanzima kuyo. Kodwa umzalwane oseva uNkulunkulu engakhonoti, oseva uNkulunkulu engabhalabhali, kwenzeka izinto zakhe, yonke into eqalayo ukuyenza iyenzeka ingafiselwa, ngoba yini khona la fikelwa khona. So befuna ukusho ukuthi action in the presence of the Lord. Ukuze uNkulunkulu amele action, amele umnyakazo action in the presence of the Lord. Ube nengqondo yoseva uNkulunkulu ngayo yonke into yakho nayo. Ukuze uNkulunkulu azovusa nalezi zinto zakhe ezilele, azovusa nale mpumelelo yakhe leleyo. Uthi uJesu mayefika kule ntombazanyana, niyaluselane, nikhalelane, ngoba lo mntwana akalehle, akafile kodwa ulele. Usethi kuJesu, Talitha kum, okungisho ukuthini? Ntombazane, vuka. So abanye amazwi uJesu seyayivusa. Bengizothi mina kunezinto wena ozoyibona ziqindezeliwe for wena, ozoyibona zimile zinganyakazi for wena, kanti inkinga yakho ukuthi ulele. uJesu mayethi vuka, vuka, mayethi vuka, vuka. Uthi niyaluselane ngoba akafile. Awukosema ngazi mfundisi into zakho ifika zenzeka inyakazi, ukuthi inkinga yakho wena usamele, kudinga ukuthi ivuke. Uma uJesu evusa uvuke, mayethi vuka, vuke. Action in the presence of the Lord. Uthi khona lithi usilenkosi baba nobuyaluyayo beyaluza. Uyabona shema kunobuyaluyayo ekhanda lakho, enhlizweni yakho, unobuyaluyayo kunezinto ey'ngengqondweni yakho, siyayalusa. Yize zenza ukuthi ungakhona useva uNkulunkulu, ngoba ulibele ilezinto ezibuyaluyayo ey'lapha enhlizweni yakho nasenqondweni
Jesu vuka. Vuka. Lalela bayithi vuka vuka. Bakhona abantu abazwana phezulu. Sanakela basusa sana makho. Wayivusa into abafana. Wathi ayifaka. Kodwa ilele. Ayifaka. Kodwa ilele. Lalela. Kunezinto edinga wena ukuthi unyakaze emkhoneni kaNkulunkulu. Kunezinto edinga wena ukuthi makuzoyakaza nawe izinto zakhe ezithulile. Wasonyakaza. Waseva uNkulunkulu. Serve God without ceasing. No matter what you fight. Without ceasing. No matter what you fight. What you just akafile kwathi naye mfundisi simizele insuku zabazalwane nabalele abazalwane abaseve into zabo kunokuthi baseve uNkulunkulu. Instead of serve God you chose to sinabazalwane these days abangenakho ukukhonelwa ekuseveni uNkulunkulu. Instead of serve God you chose to serve your problems. You chose to serve your pain. You chose to serve your sickness. You chose to serve your poverty. Instead, to serve God. Abasalwana baserve uNkulunkulu ngoba kunezinto abayiservayo. Serve God. If you serve God, it's not because God made. If you serve God, it's not because God made you, but He wants to reward you. The truth is, when you serve God, if you commit yourself to serve God, if you commit yourself to serve God, God committed.
isitulo sakho. Sishada ngabazalwane abazoseva uNkulunkulu. Uthi Jesu Talitha kum vuka wavuka lethe Bible wavuka lalela uJesu athi vuka wayethi action awuyeke ukubayifila ebukhoneni benkosi. Instead of self-God, uthi wena unamali, uthi ayikho imali, wena uyathanda ukhotha, kodwa unamali. Yini leyo ubusefa ipoverty? It's not because God needs you, but God wanted to reward you. uNkulunkulu kodwa reward bonke abamsevayo, bamseve kuzo zonke ikhathi, bamseve kuzo zonke izimo, benemali bengenamali, benalokho abanakho, bengalindwa khulu ukuthi babe nakho. Kodwa ukuze kubonakale uNkulunkulu akubone esihlabeni sakho somkhosi ukuthi uyakholelwa kuye noma ngabe ungenakho okuningi ebesele sebenzele into zakho. Sishada nabazalwane aba-understand indaba yokuseva uNkulunkulu ukuthi into yokuseva uNkulunkulu. Ngiyathanda ukukhoza. Kahle ungubani uNkulunkulu? Kanti kahle ungubani uNkulunkulu? Lozochuza wena ukuseva ipoverty kunokuthi useve uNkulunkulu. Nangu lo wesifazane wathatha umnikelo wakho ngumfelokazi wasemowagcina ukunokuthi aseve ipoverty yekhaya lakhe. Aseve ipoverty esehlangabezene nayo. Wathatha kungokugcina wahamba wayoseva uThixo wabaleka ipoverty. Ngoba bonke abaseva uNkulunkulu ngokholwa nakuyo yonke iminikelo